In the Bankulu. Andla lenkosi masiguqe sithandaze. Amen. In the Bankulu. Ngiyakhetha inkosi yasebuhleni unyazi lwezulu. Amen. Oguqile inkosana kaMsweli. Ngizothi ke umfana wakhona lapha ePitoli. Amen. Tempelini osindisweni. Siyabonga kakhulu bangcwele. Siphakamela ukubonga nokubongela ingelosi yalabantwana abaguqa khona la ekhaya okuthiwa kuse SMU namhlanje. Siyabonga bangcwele ukuphuma kwenu ukuba nize ngobuningi ukuba nizo singatha lo muzi wase SMU mayibonga Nkosi. Lo muzi ke ungwesibili eGauteng yonke ukuba kulontshwe uNathesa. Yalontshwa kuqala eSoshanguve. Yayisizolontshwa la ngo-2011. Uyabona ukuthi wonke ama branch alandelile emva kwalokho. Abebezishoshovu zalomsebenzi la SMU singabala unkosana uMajolo uHadebe namhlanje ubizwa ngoHadebe wakhula waze waba usekela mongameli kaNathesa waphinda waze waba usihlalo kazwelonke kwaNathesa. Amen. Manje ke ngenxa ukuthi ke abantu bahamba beshintsha wagcina lo msebenzi uphela la ekhaya weNathesa. Kodwa siyabonga namhlanje ukuthi uNkulunkulu uthume insizwa nezintokazi ezifike zathi cha lo msebenzi siyawuvusa. Engathi ushembeke lezo thukuthuku zazo zingewele phansi mayibonga Nkosi. Sibonga ukuthi nomoya kaNkulunkulu ungene ebuholini bavuma ukuthi wonke umkhandlo lapha eGauteng uzonyathela la namhlanje. Siyakubonga lokho engathi ke lo msebenzi ungabusaphela. Engathi nezindlela ezibheke eTempelini zingavuthwa kubantwana bala ekhaya ukuze bathola amandla nengelosi bapha amandla uba baqhubeke nalomsebenzi mabonga Nkosi. Uma ke silapha abantwana benkosi isihlabelelo 101 uthi ushembe yena uyisikhukhukazi esihle. Thina ke ngoba singabantwana sifana namaqanda abantwana benkosi afukanyelwayo. Isikhukhukazi ke siyawachamisela amaqanda ebese ngaphambi kokuba chamisele lamaqanda bese siwafukamela siwamboze ngamaphiko aso akuze anothe lamaqanda abantwana benkosi.
Uma iqanda ngephutha leke laphuma ngaphansi kwephiko lesikhukhukazi salengubo emhlophe ushembe liye lelo qanda bese liba yihuwa liphume isikhathi singakashayi laphuma ngaphansi kokufukanyelwa ushembe oyisikhukukazi sasezulwini ebese liba yihuwa libe into engeke isakhula ukuthi ibe yichwane ibe yitshwele ibe inkukhu ezodliwa kusasa livele libole ngoba liphume ngaphansi kokufukanyelwa isikhukhukazi manje ke bantwana benkosi ngithi nawe nkosazana okwazi ukuthi uyiqanda uchoboka kalula nawe insizwa yaseNazaretha uyiqanda yazi ukuthi uchoboka kalula zikhona izitha ngaphandle ezikufunayo ziyakuzingela lezi zitha ziyakufuna okunye imalasi okunye yini nani kodwa mawuzohlala ngaphansi kwamakhwapha ngaphansi kwephiko likaShembe uzofukameleka uze ukhule uze uthele izithelo ezithandwa abazali bakho nezithandwa inkosi mayibonge inkosi ilokho bantwana benkosi esicelayo ukuthi uNkulunkulu engathi singahlala ngaphansi kwaShembe sihlale kuze ukukushaya isikhathi sokuthi hayi manje ke usuyakhula uyaganwa thina ke enhlasi uthi kuthiwa siganwa nansi kwehlaza ngithi inansi kwehlaza naye ngaphesheya ngithi amakhosazana nawo aganwa inhlasi uthi naye inhlasi uthi ngapha ngithi manje ke siyacela uba uNkulunkulu kaShembe asiphe lo moya nalolo thando ukuthi sihambe singaphumi ngaphansi kwekhwapha likaShembe isikhathi singakashayi mayibonge inkosi njengamanje ke ubuholi buyacela ukuthi amakhosazana sibonile bacishe bafika ku10 noma ngaphezulu abaphakamile ekseni engathi nangaphaka abantwana benkosi singathi hapu ungafuni ukuba iman of the match ukuthi ufuna ukushaya ukuthi wena uhlule bonke abasi sothi nje sithi ebese sidedelana engathi singaphuthuma ziye izindeleke insizwe ngasekuqaleni kanti ngena ngasekuqaleni isikhathi sisekhona mayibonge inkosi inkosi bisenikuzwile amen In the bank you lose. In the bank you lose. Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasemhleni amen. Bengithi ngiyazendela nami ngibona kodwa ke kuyathuleka likhona ulimi lwalapha ekhaya eliyelishiwo umuntu uma engene sekanjeni athi ngibona isikhala. Ngicela ukusho njalo nami ngithi ngibona isikhala. Kodwa njoba sengimi lapha ke sengimi phambi kaNkulunkulu namaNazaretha akhe ayingcwele. Mhlawumbe kodwa ngoba ngisanda kuguqa angikusho ukuthi nakubabaza abantu ukuthi sithunyiwe umsebenzi sithunywe wona kodwa njengoba sengiguqe manje akusaguqileni siseguqa umfana wasemancubeni amen ukuthi mhlawumbe ngenzeka insizwe ezihlezi ikhuzwa ngakho mayiphakama uthi nami sengikhuzwa ngakho kodwa ke ngoba ngihlele eduze kobhuti abadala mhlawumbe bazongiqhweba mawukuthi sengihamba ibanga elide kakhulu amen njengoba ke sesilapha abantwana basezulwini siphambi kaShembe ngiyacela ke nami mangiphiwe izwi kuthi uShembe beseduze kakhulu nami ebese amehlami uyawavala nengqondo yamayivala ngingeze ngasikhumbula isono sami
NamaNazaretha akhona phakathi kwalendlu awavala amehlo awo maku ukuthi khona isici angazela sona angaze ngasibona kimi ngoba isono sinamandla siyakwazi sona ukuthi noma ngathi izwi likaShembe elikhulunywayo likhulu kangakanani ebese siyakhukhumala sima phambi kwalomuntu okhulumayo indlebe yakho enolaleleyo ingabe salizwa leli lizwi elisibuthileyo ebesibona kakhulu isono salomuntu. Ngicela ke leyo ndaba uShembe ayisondeze eduze kwami. Amen. Bamenywa ozani In the bankulum. ayifalenu evuthiwe anikhalelani iliphethe nasekwalele lindenini likhalelani eliphethe asewanele indlenini. Abadala mabe sikhumbuza ngendaba yala ekhaya bathi la kusuke sekungene khona amaNazaretha kusuke sekungena uShembe. Amen. Njengoba silapha eintabeni zase-SMU namhlanje silethe iphunga likaShembe. Iphunga ke likaShembe likhulu ngaphezulu kwamaphunga onke. Likhulu ngaphezulu kwephunga lesono. Ingakho ayithi mayesefikile ubabamkhulu noMlethe kaNomadinana zonke izizwe zithi mlethe efika umuntu elalisiwe emseleni kuthi usehambile lo muntu emhlabeni kukhona iphunga nempukane ephuma laphana kodwa ayithi mayengena umfoka amayekisa bese ethi impukane lapha endlini phuma athi iphunga elapha endlini aliphume silethele oShembe libonke igama lenkosi. Lo Shembe ubizwa ngophunga elihle. Leli phunga elaziwa intombi yakaHadebe eintabeni zaseSikhodi okwathi intombi ezisehlane zitheza izinkuni zase zizwe iphunga elihle kakhulu linuka kamnandi base bayagijima belandela lo moya waleli iphunga belilandela leli phunga bathi mabethu uyabafika hawu iphunga lembali silethwe lelo phunga njengoba silapha base beyibuka lembali ukuthi lembali enuka kahle kangaka imbali enjani lembali eyisimanga base beyibanga lembali waseyithatha uma uSitheya wakwaHadebe waseyithatha waseyivalela emlonyeni waseyigwinya nokwathi mayilele ebusuku kwase kufika izwi kuye lathi Sitheya usuwenza inkinga njengoba ubugwinya le mbali ubungagwinyona imbali kodwa ubugwinya umoya kaNkuluNkulu uzozala Sitheya ayiwazala uSitheya lithi uzozala Sitheya lithi uzozala umuntu omkhulu kaNkuluNkulu oyisikhonzo enhlupheko uzozala uShembe uthi uzozala ingane bese igama laleyo ngane uliqamba igama layo uthi ngiShembe. Alibonge igama lenkosi. Ngithi sihlangene ngephunga alibonke igama lenkosi. Iphunga lasezulwini elazwakala phezulu kwentaba yomhlangano esefikile ubabamkhulu eselilalelile lelizwi ebelimkhipha kwaNontanda bathakathi wathi uma esephezulu kwentaba yomhlangano ayezwa ngakho ukuthi usefikile lona kamlindeleyo wezwa ngephunga libonke igama lenkosi uthi ngathi ngiyahogela ngezwe iphunga elihle kakhulu linuka liqhamuka ngasempumalanga uthi ngathi ngiyaqalaza ngathi ngiyabheka imfula engasekho nemimango yengasekho uthi ngezwa yonke into ihalalisa uthi ihlahla zahalalisa utshani bahalalisa uthi kwasekuqhamuka indoda yasezulwini uthi yayifaka ingubo ende yayisifika le ndoda iphethe isoso uthi yayisifika phambi kwami yayisiyema uthi yayisikhipha isidlo sasezulwini yayisingidlisa lesi sidlo sasezulwini uthi ngase ngiyasidla uthi lapho khona engagibela phezulu kwentaba ngangumfoka amayekisa uthi kanhliziyo kaSokhabuzela uthi kodwa ngathi uma ngehla phezulu kwentaba yasenhlangakazi uthi ngase nguyise wabo bonke abamkhonzayo bonke igama lenkosi. Ilona phunga esililethe kule ndawo yase-SMU. Amen. Bathi abadala uma bexoxa uke wakhuluma ubaba uMsweli ngizozama ukusheshisa ekhuluma ngendaba yokufika kwaleNathesa kulelizwe laseGauteng. Uthi ubaba uHadebe mase sixoxela
uthi babeke befike kuma branches lapho khona kungenalutho kungenamuntu oyinazaretha uthi babethi mabefika mabesebefika endongeni zakhona uthi bayibuke lezi indonga bese behamemeza bethi ushembe nobunazaretha bese bethi shembe bakhona njengoba singaka siGauteng siphelelelana siumsebenzi walezo zandla siumsebenzi walezo thukuthuku zabantu abadela ukufunda badela into ababeyizele kulelizwe base bekhumbula ukuthi noma sizofunda sofuna lento esoyifuna kodwa khona singamanazaretha alibonga igama lenkosi okugcina sikulethe kulelizwe noma kule ndawo esibuthene kuyo silethe uthando lolu thando ekhuluma ngalo inkosi yasekuphakameni ilanga lamalanga lithi uthando likaShembe lukhulu kakhulu uthi uthando likaShembe lungaphezulu lokothando lukamama ethanda ingane yakhe eyincelisa eyigona uthi konke lokho akusho lutho othandweni likaShembe uthando likaShembe lingaphezulu lungaphezulu kamyeni ethanda ingodiso yakhe uthi ngisho uShembe ehamba emhlabeni ubaba mkhulu uthi akakhulumanga ngathi siyingane zakhe zenyama uthi kodwa abantwana bakhe abakhumbula wakhumbula abantwana bakhe bamoya wakhumbula amanazaretha uthi esehamba uthi ukhumbula abantwana bakho amanazaretha ayingcwele amen ilolo thando esililethile likaShembe libonga igama lenkosi lolu thando sengizohlala phansi elabona umfundisi wezwe lakithi osanda kuhamba emhlabeni ubaba umfundisi uKhumalo kwake kufike kwaqala ubaba umfundisi umnqayi beshumayela indaba yalonkulunkulu kwahamba kwaze kwayizizukulwane sobaba umfundisi uMadlala bekhishiwe izwi likaNkulunkulu ukuthi abahambe beshumayela le ndaba yasekuphakameni kunengoma ababeyithinta ngizoyithinta uhafu wakhona ningixolele abantu basezulwini ababeyithinta mase befikile emazweni akithi beyiphathisiwe isipho sezwe lakithi ukuthi bofike behlabelele leyo ngoma yayithi izani nizidla mafa In the bank you ezale namhlanje awefale nulele lintile sheyani ugo ay wosale uphakame yane ndiswa khona phakathi kwenu ithi bayophoqwa ngenkani ithi njengompostoli uPaula ithi wagcina ephoqwa ngonyazi ithi wezizwi limemeza lithi Sawula lithi ungihluphelani iqhubeka isho njalo lengoma bathi mabefika beyihlabelela lengoma omfundisi uMadlala kwaba iminyaka eminingi ingaphenduka umuntu kungaphenduka umuntu beshiya imndeni yabo iphila kahle imihle kodwa kwafanele beyidele ngaleli izwi likaShembe base behamba zonke izintaba beshumayela befana nawo lamajojo engikhuluma ngawo afika khuluma kulezi indonga athi Shembe ibakhona babehamba zonke lezi indawo bekhuluma ngalo Shembe khona ekuphakameni uthi umfundisi uKhumalo kwaze kwezwela nakithi sase siyaphenduka sase siyibona le ndaba yasekuphakameni uthi washaya isikhathi lapho khona sekufanele sifike ekuphakameni sikubone lokhu ukuphakame bekuhlatshelelwa ngakho khona indaba engiyithandayo laphana ethi wozana ekuphakameni ithi kodwa niyofundiswa khona inkinga esinayo ke bandleni ithi niyofundiswa khona abantu abakhona angisho kabi ngoba ayibonke kodwa uye uthi umuntu esefikile ekuphakameni bese kuba uyena ofundisayo ekuphakameni kanti inkosi ilanga yayithe manini emasangweni ithi ukuthi bonke abayofika nibafundisa indlela yakuleli bandla ngoba bayofika nemkhuba yabo yasezweni bese benifundisa yona akuyona indaba engikhuluma ngayo sengiyaqeda abantu basezulwini angiyimisela ukudla ithuba lonke wathi uthi ke sase siyavuma ukumlandela lo Madlala sase sihamba naye siya emzini wasekuphakameni uthi bathi mase befikile emzini wasekuphakameni ngikhuluma indaba yaleli iphunga ngikhuluma indaba yalomoya kaShembe uthi bathi mase befikile emzini wasekuphakameni uthi kwasekushayilanga lapho khona kwamenyezelwa khona kwathiwa bonke abantu abagulayo ake bengene endlini yokuthandazela iguli
uthi base kwakhona into enjalo emzini omdala wasekuphakameni uthi base bayasuka bayongena kuleyo ndlu yokuthandazela uthi bathi mabesahleli kanjalo yasiyaqhamuka ingungu mahlombe ukhakhayo lwenkomo zakithi emkhayideni ulangaphuma Scott uthi yasiyaqhamuka into yasezulwini idondolozela yasiyangena phakathi kwabo uthi ngabona isimanga ilesi simanga engifuna ukukhuluma ngaso esilethe sona kulelizwe ngoba silethe ushembo uNkulunkulu uthi yathi mayifika phakathi kwabo lapha endlini yokuthandazela uthi yasiyaqalaza amagumba amanomhlaba yasiyakhuluma amazwi ambalo yathi umoya wakho awuze Nkosi baphila abantu bakho uthi kodwa yathi mayiqeda ukukhuluma lawo mazwi uthi sabona isimanga uthi kwaba yiyo ekhipha umoya emakhaleni kuyo uthi sase siyamangala ukuthi kanti ushemba umuntu onjani wathi akuze umoya wakho bephila abantu bakho wayesewukhipha yena emakhaleni bekuyilokho bantu abahle basezulwini Inkosi ibusiseni kuzweli In the Bankulu. Bankulu. Ngiyabingelela bonke abangcwele benkosi ngokugcotshwa kwabo. Baba ngalela egameni elikhulu lenkosi ethe sihlangane ngalo unyazi lwezulu. Ayibonge inkosi. Lokhu uqelana umfana omncane kakhulu akamathaba. Osuke entabeni zasempangeni kwesakamthetho. Ngenxa yesikhathi ngizocela ungena endabeni kaShembe. uShembe uNkulunkulu. Lokho akukhanya enhlizweni zethu ngabanye. Kuyenzeka ngenye imini sisemzini oyingcwele wasebuhleni bamaNazaretha. Masihlangene sikhuluma indaba kaShembe. Sekuba khona insizwa ehlala isiflathele sesiyayibuza ukuthi wena bhuti omdala sathi sikhuluma indaba ezimnandi kangaka wahlala waflathela kwenze njani? Ithi lensizwa njengoba nikhuluma lezi indaba ngifikele umunyu. Ngoba mina uShembe ngangimzwanga umuntu kapha uShembe ngimbonile kimi. Uthi ke kwenzeka ngifunda isikole, ngifunda evarsity engangifunda kuye ngase ngigqoka, ngase ngiphuma sengiphasile, ngase ngawuthola umsebenzi. Uthi ngahlupheka kakhulu. Ngithandaza imhlanga emihla ngimbiza uShembe. Uthi nganginale ukuthi kodwa abantu engiqashanye nabo beqhubeka besebenze mina ngixoshwe. Uthi ngase ngibuyele emuva. Uthi ngase ngibuyele emuva kwintombi endala engihlala nayo, ngayibuza ukuthi kanti mina kwenzakalani kimi. Uthi yini mina ngithwele linenkuma kangaka?
ithi le ntombi endala ezala uba uma wayo ithi lalela mntanami nami kangazi kwenzakalani kodwa mina ngithema ngikukhulisa ngase ngikufanga ngaphansi kwenkonzo ngakubona uNkulunkulu ngakubonisa uNkulunkulu obanwa ngamehlo ongishiya mnyazi lezulu phikelela kuye. Ithi lensizwa yayisifinyela esihlalweni sasezulwini uma ifika kuJehova ingcwele kwakuJulayi. Mangabe ifika enkosini ifica abantu baguqile bayabika enkosini ukuthi Jehova nginenkinga njena uJehova ethi inkosi kubusise uthi wasekufika isikhathi sayo yayiselibika udaba layo. Uthi yathula inkosi yamakhosi yayisimbheka yayisithi mntanami umuntu onethonga lasemgqomeni impumelelo yakhe ibanzima. Uthi yayisibuza lensizwa ukuthi ithonga lasemgqomeni uJehova ukhuluma ngani. Ithi lalela mntanami wena umama wakho akuzalayo wasuka ehlanzene emakhaya esuka ezethekwini ezofunda wayisahlala umshophi wazibula ngawe uthi amezibule ngawe uyihla kuzalayo wayisekuphika. Uthi wangathi ngizobuyela ngithina lengane engamazi ngisho ubaba wayo uthi ubani wasiza lekushem Gqomeni. Uthi thina boshembe sasesithumela lo mama ohlala naye ohayekile inkolo esangumama njengoba esekhulile semngaka wasekuthatha egcine kufanga le phansi kwale nkolo le. Njengoba silana ngamunye kunesizathu sokusibelana. Imndeni yakithi ithembe thina. Obaba nomkhulu abasikhombisa lokukholwa bathembe thina ukuthi angeke kuze kufe emagcekeni abo. Letsizwa yayingahambi inyanga ihamba bathandazi ibashintsha akekho engahlaba umhlahla njengawonyazi lwezulu. Kodwa ngoba isefike esihlalweni sasezulwini esaba ukhoya lapha emhlabeni khuluma ngesihlalo senkosi abayikhomba ngaphesheya nomsinga lena kwamantuba abayiboni kubona isitikadika senkunzi abathe basidla sehlula. Unyazo ligadla shoshela ihlangenza zamanye ashinga baye begadla behlahlanye uvana. Ushembe uNkulunkulu. Ithi letsizwa yayisibuza ukuthi Jehova njengoba usukubikile ukuthi umama wangizala wangishiya manje mina ngiyomthola kanjani umama ongizala ngoba kangimazi. Ithi letsizwa inkosi yamakhosi yayisikhipha iphepha nepeni yayisibhala phansi yathi mntanami uzohamba uya lapha emgwaqeni okuweStreet eThekwini ufukume khona umuntu ozoqhamuka ehamba ngemoto ekanjena kuyobe kumama okuzalayo. Khuluma ngoshembe umabona kude. Yabuyela emuva yaxoxa intombi endala ezalayo yathi intombi endala njengoba eseshile njalo phikelela khona. Isilensizwa ngaphikelela khona ngafike ngama sashana isikhathi ebeshila uJehova sicishe sadlula ngase sengigive up yayisiqhamuka imoto. Uthi angibuzanga okuningi ngangqonqoze windini yafika amaphambi kwami livalile irobot angibuzanga okuningi singase ngqonqoza ngase ngibuza ukuthi mama wangilahlela. Ngenkathi sethu yaphendula lo mama esabuyisa inhlosi ukuthi ubani lona wayeselivula irobot uthi wayisisuka imoto ihamba nami ngamshiya kanjalo ngaduba ngasaxoxanga naye. Ithi lensizwa ngase ngibuyele esihlalweni sasezulwini ngase ngiyichaza indaba yami futhi ukuthi ngimbonile wayesebuza umnikazi wabantu uthi wenze njani washo ukuthi ngidubile ngahamba wathi mntanami ngimele ukhulume naye ngaleso sikhathi ngoba wena udinga izinto zakini thina boshembe noma sisikhipha isibusiso. Asihlali kuwe ngoba abantu kumele bamukele isibusiso abekho eduze kwakho. Njengoba silana akusikho kwethu lokhu ukukholwa kodwa kwewe umndeni yakithi. Ngakho kumele sihambe ngokuqonda. Ithi ayisibuza futhi ukuthi inkosi yamakhosi sengizokwenza njani. Shemba kamlahla umuntu. Shemba unothando ngathi. Shemba uyishaya isifuba ngathi. Ithi inkosi yamakhosi yayisiphinda futhi yakhipha iphepha nepeni yabhala phansi yathi uhambe kulama office alapha eThekwini ufike ufunele igama lo muntu lona ozofumana leli gama kuyobe kuma wakho okuzalayo. Yaphiyelela khona yakhuluma naye zalunga izinto. Khuluma lensizwa ayuthisha ifundisa kamasho ngakithi. Shembe mthembe ngenhliziyo yakho yonke. Nkosi buseni kuzwile. In the bank you lose. In the bank you lose. Yeah.
Ngikhetha inkosi enkulu yasebuhleni unyazi lwezulu ayibonge inkosi. Bantwana abahle basezulwini. Nginovalo ngesaba. Lo oguqe lapha igama lakhe maliphelele uThamsanqa labafana ngowakaXulu indawo engisuka kuyona isemthunzini ngaphansi kwenkosi yasemanzimeleni ethembeni kodwa ngokuba lapha ngijwayele ukusonta esandana ezwa ayibonge inkosi. Leli gama leli lami makuthi uThamsanqa labafana bengafuna ukukhuluma le ndawo kodwa ngiyafisa ukuthi ngiyicacise ukuthi ke liqhamukaphi. Intombi engizalayo yakaButhelezi yakhula nje uba omkhulu wayo awumeni uba umkhulu wami washonelwa zingane kakhulu. Wase wahamba wayobika emzini wasekuphakameni kubula ngaphuma Scott nabalothwala yabahangula. Uma efike ebika ithi ke inkosi yasekuphakameni eyisuka lesi siphukuphuku lana. Uthi ke ingalelo langa okwaphela ngakho ukufa kwakudla ingane kaButhelezi. Kwahamba isikhathi eNazaretha kwahlala umkhonto obazwe ngabasezulwini base bawuthukusela indlu kadingana nosenza ngakhona inkosi inyanga yezulu. Isiyamcela ke kumkhulu wami ithi Buthelezi ngicela indodakazi yakho ngifuna ukuyoshumayela ngayo. Uthi ke angifuni ukuyikhuluma le ndawo kodwa nje ngizama ukudlula kuyona. Kwahamba isikhathi eNazaretha lahlukana ibandla emzini wasekuphakameni ngonyaka leyayane edlule. Wakhuphuka umuzi waya ebuhleni. Kwathi ngelinye ilanga eNazaretha ithi inkosi inyanga yezulu bonke abafuna izingane zabafana abeze bazothwala amatshe. Umkhokheli nje wasethempeleni lakithi ungomunye wayeseganile kithi egana ubaba omdala. Wahamba wayothwala itshe. Wayithola nayo ingane yomfana ibonga inkosi. Uthi mayihamba ke umama ngoba wakhula ehlala nje ngaphakathi. Ithi ke inkosi inyanga yezulu nawe ngane kaButhelezi hamba. Uthi ngaxake ukuthi ubaba uthini ngoba mina ngiyinkosazana yaleli bandla ngifuna into enamafinyile nganginawo kamafinyile ayibonga inkosi. Uthi ngaxakeka ngoba ngangiyinkosazana ukuthi ubaba uthini kodwa ngalithwala itshe njengokusho kwenkosi. Nangempela eNazaretha ngufakazi insizwa ekhaya siba u4 siyashona kenye. Uvale mina nje ukuthi ngenze sure ukuthi ayikho intombazane njengokwezwi kaShembe ayibonga inkosi. Bantwana abahle basendabeni kaShembe. Uma usevasithi nyana ngithi mina mangibuka nje amavasithi wonke ephelele. Akekho umuntu okwafeyila njengami evasithi. Hayi yabona mangaka khona enye insizwa uyayazi ubaba umsweli wathi ugubhuza kaMlambo. Yathi wena Xulu. Sibona ngawe manje ukuthi ke isimo esizoqala ngoba i-re exam makuvulwa i-re exam ngangihlale ngikhona ngu-number 1 ngethembekile. Bantwana abahle basezulwini ngiyakhumbula ngelinye ilanga kwaku-2015 ngangibuye ngazo ngangifunde e-University of Zululand ngenza i-BCom accounting. Ngase ngibuyile ngizosayina ukuthi impela kufanele ngibe ne-re exam kwakuJuly ijwayele kuba ngoJuly nje phakathi kungakavulwa. Kunomunye usisi owama lapha phezulu wathi wena unenkingi uthanda isonto kakhulu. Buka nje uyafeyila wayisho kimi. Uyafeyila buka nje umfweni kumhambela kahle. Umuntu onenkingi wena. Wathi futhi nina eNazaretha ninenkinga nifika nithi lo muntu wenu uNkulunkulu akasiyi uNkulunkulu. Yangiphatha kabi yabona ngoba ngimshayanga lwasisi ngathi ngiphinde ngishaya umuntu emhlabeni. Usho umi lapha phezulu uyasho ukuthi futhi nina eNazaretha wazi wakhuluma umuntu ebuhlungu wathi niyathakatha. Wathi futhi nina abafana bakhona ngithanda amakhosikazi abantu. Hawu nangi lo sisi ngimenzeni. Ngathi kodwa ngizomlaya. Wathi ekhuluma lokho ngangiyobhala i-re exam ngathi noma Tuesday yini. Ngangithatha imoto kune lecturer la eSt Marisburg wakuthiwa uDr Kasaram. Lingehlisa lapha eAvoka ngishona ebuhleni mina. Ngase ngagcina nje ngaziwa nje ukuthi ngumuntu nje ongezwa bengezwa ke sengiright manje. Ngoba nganginethemba likaShembe eNazaretha.
kubalekile ukuba noShembe umethemba uShembe. Kwafika isikhathi maNazaretha nomsebenzi nawo sengihlupheka kangaka evarsity ngifeyila ngoba ngaqala eMangosuthu ngaya eUniversity of Zululand ngadlula naseUnisi uyabala nje nawe. Kodwa maNazaretha angibeze bethu abantu kanti yini inkinga yakho wena? Ufunda njalo. Ngangigcina ngasabatshenti ngiyafunda. Namanje ngiyafunda kodwa ngisasho. Ngoba bazo lokube ngibangela isicefe. Ngiyakhumbula ngangise 320 kwaku 2016. Kwakade kakushona ugogo. Abanye abantu esinabo lana basazoba nenkinga. Ngoba uyabona uma uNazaretha ziyakufikela. Unenhlahla mangaze zikufikela umsolo uShembe uthi ukhona ngempela. Mina ngiyakhumbula nje khona iminyaka yakangifikela 2017 sengibuyela ongoyo wesibili. Ngangasathandazi khona. Ithi ayabona nje indaba umthandaza angingeni. Into eyayingiphilisa iyodwa kwaba ukuhlabelela kwala engiyakuthanda ukuhlabelela kwalapha ekhaya. Ngiyakhumbula sengibuyela kule ndaba sengizohlala phansi ubaba umswele engangishayi. Ngiyakhumbula ngangisekhona isikolane engangikusona e310 njengoba ngisho nje ade ngahlala esikoleni. Kufona uAnti ogane umshumayeli uThusi waSongoye. Uthi ngithengilele ekusuku. Ngabona ubaba walomfana uyambuza ukuthi uphi la igcekeni angisamboni. Mina nje ngavela kwathi kuJuly ngathatha izikhwama zami ngashona eThekwini ngayofunda. Abanye basazohlupheka ukuthi ke uma benza into akasho bavele besuke nje behambe. Bese ziyafika ziyakushaya. La bantu abakuzele abakulethe lapha kufanele ubabikele mawazalele ekhaya kwama wakho usho ucele kubaba wakho noma ubani ukuthi cela ungibike ukuthi sengiyahamba cela nihambe nami ngoba uzohlupheka lapha zikuvinyeke kanti bathi kuphi lo abakuboni. Inkolo kaShembe nenkolo nesitalo maNazaretha kuyahambisana. Singadlala abantu. Kuyahambisana nje akuxabani. Xabana umuntu. Ngabe ngiyakhuluma kodwa manje isikhathi isona esihluphayo. Kodwa abantwana abahle basezulwini ngiyafisa ukuthi sihlale kuShembe. Ngithi ke mina sengihlala phansi ngiyacela ukuthi uShembe ayigcine izitha zobuNazaretha. Yabona izitha zobuNazaretha ibalekile kakhulu futhi. Kodwa uShembe into engicela kuyena ukuthi zingabi namandla kodwa zona ziyadingeka. Yazi idinga kuphi? Awusuhlubuka zithi ha wawuyiNazaretha wena. Khona ke uzohlala kuShembe fanele zibe khona ukuze izokugada ukuthi wena njalo wawuyiNazaretha ngoba amazi ingekho uzohlubuka. Nkosi busele ngizwile. In the Bankulu. Sonke simenyiwe. Ngiyakhetha unyazi lezulu. Ngiyabingelela abagcotshwa esinabo kuyihamente engcwele yonyazi. Amen. Angixolise kwinsizwa ethe ngashayisana nayo. Kodwa sonke siphanga umdoko wasezulwini ayibonga Nkosi. Ngisukuma ngithintwa izinsizwa. Insizwa eyikhuluma ngale vangeli esihlangene ngalo namhlanje. Ngeviki elidlule ngithe ngilapha eSanta Nezwe ngebreak ngase ngiphuma nezinsizwa sithi siyokhipha imali ngale kuma ATM yokuthi sibuye sinikele. Sathi masiphumile sase sidibana no mama ophethe amaklina khona irestaurant engihlala kuyona lapha nabathi kusempumelelo. Bayazi nje abangcwele bavama ukuvama ukuyosanda nezo khona iresenhle lapha mawuwele station. Le ntombazane iphethe lapha iphethe amaklina. Ithe mayesibona siqhamuka yathi hawu bafana bami senashonaphi kade nginifuna senashonaphi. Sase sisho ukuthi hayi mama sekhona
sewukuthi nje sahlala impumelelo sashintsha iresi. Wathi hawu kade nginifuna ake nizelana nizongichazela ukuthi ningangibonisa kanjani kulokho ngikubonile. Lasidonsele eceleni wasethi ngithe ngilele ebusuku akasonto lo ntombazana. Uthe ngithe ngilele ebusuku ngaphupha ngihamba uthe kuhambeni kwami kube sekuqhamuka elinye ikhehle emva kwami uthi lafike langimisa lathi wo mana uthi ngafike ngama. Uthi laselikhuluma lekhehla lathi umntanami kukhona into engikuphathele yona kukhona imali engimele ngikunike yona kodwa ekukunikeni kwami le mali khona wena imali engimele uqale uyikhiphe eqala uyilethe kimi. Uthi lo ntombazane ngadideka khona lapho uthi ngayikhuthuza uthi ngathi ngayikhuthuza ngapha ithi ngathola u40 ithi ngawukhipha u20 ngathi awumkhulu na u20 engikunika wona. Lo mkhulu wasekhuluma indaba enkulu. In the bank you Lo lose. mkhulu wasethi hayi ungawuniki mina lo 20 hamba uye ebuhleni bamaNazaretha ufuna inkosi unyazi lwezulu ufika umnika wona lo 20 uyobe usufika kimi ngayi inkosi unyazi lwezulu. Ngikhuluma indaba yasidwe kubangcwele. Ngithintwa izinsizwa mayikhuluma indaba yomsamo nenkolo yobuNazaretha. Basitshela abadala bathi kwenzeka emzini waseJudiya kwahamba inkosikazi. Yathi mayihamba le nkosikazi ikhona inkosi ilanga lamalanga uphuhla phansi njengekhowe ophuhla imasango nemuzo sekuphakameni. Uthi mayihamba le nkosikazi basebesuka abakhokheli bahamba bayobika esihlalweni esinqwele sasezulwini ukuthi hawu sekuhamba inkosikazi emzini wakho Shembe wena uhlula lutho siyacela ukuthi uyivuse. Thoyathula inkosi ilanga isikhashana yayisibuya ithi sengibuya ezulwini. Ithi ngihambile ngezulwini ithi inkosikazi lena enikhuluma ngayo ngiyibuzile engilosini yomthandazo okuvuka ithi ingilosi yomthandazo okuvuka imphikile. Ithi ngaphinde ngahamba ngayolibuza engilosini yomthandazo okulala uthi lengilosi yomthandazo okulala imphikile yathi ayimazi manje angazi ukuthi nithi ngimthathephi. Namhlanje emazweni aseGoli sihlangana ngomthandazo exam prayer. Kukhona abantu ngenzeke yini ukhona abantu ukuthi nje lokubafika eGoli akaze bathandaza. Kodwa namhlanje ngoba nakhu sebedingile sebedinga uShembe sebeza bazocela ukubhaliswa kahle ama-exam. Ngenzeke ukuthi ukhona umuntu onjalo ebandleni. Ngenzeke ukuthi ukhona umuntu onjalo endlini. Ngapha siyacela ukuthi noma ekhona onjalo uNkulunkulu wasebuhleni bamaNazaretha amkhumbule ayibonke inkosi ibusentweni kuzweni. In the bank you lose. Kukhona abantu ngenzeke yini ukuthi khona abantu ukuthi nje lokubafika eGoli akaze bathandaza. Kodwa namhlanje ngoba nakhu sebedingile sebedinga uShembe sebeza bazocela ukubhaliswa kahle ama-exam. Ngenzeke ukuthi ukhona umuntu onjalo ebandleni. Ngenzeke ukuthi ukhona umuntu onjalo endlini. Ngapha siyacela ukuthi noma ekhona onjalo uNkulunkulu wasebuhleni bamaNazaretha amkhumbule ayibonke inkosi ibusentweni kuzweni.
likasebuhleni bamaNazaretha. Amen. NginguSthembiso Ndwandwe. Ngiwakhona lapha SMU. Sithempela khona lapha ethempelini osindisweni. Amen. Ngisukuma nokujabula enginakho enhliziyweni ngokukhula bomNazaretha esebukhona phakathi kwethu. Mukhuluma ke ngomNazaretha, ukhuluma ngoNabatsho, ukhuluma ngoNathesa, bukhule njalo umNazaretha kusukela ensimbini ekuqaleni ngazo zonke izigaba zabo. Thina ke sikhulele khona lapha eNazaretha, abazali omkhulu kuze kube ukhulu impela nje umndeni wonke nezizukulwane zawo sikhulele la. Kodwa sithe masikhula umNazaretha bebengakathandwa njengoba sekuthandwa kangaka nje ezweni. Mhlambe nathi sikhule sekungcono nangekhathi kwakukhulu omkhulu nangekhathi kwakukhulu oma, kodwa nathi sithe masikhula umNazaretha bekuyinto engathandeki impela phakathi kubantu. Esikoleni ngiyakhumbula nje impela ukuthi hladla leyo uShembe wayesiphaka isibindi sokuthi singasabi ukuthi samaNazaretha. Ngiyakhumbula nje esikoleni ukuthi babe siphoqa othisha ukuthi akugundwe. Bengayizwa lento ukuthi umNazaretha, bengayizwa futhi lento ukuthi uzokama. Bekubona nje umubi uhliphizekile uma ukuthi unenwe lekhanda. Siphoqa kuthiwa ayigundane. Siyilwe lento lesihambe ngenkani ekhanda singagundile. Naso sifunda nabo izingane sihlekwa masamaNazaretha kuthiwa inkosi yenu yazama ukundiza kwabanjani. Awu kube buhlungu kodwa ngoba phela siyamthanda uShembe ngesisho lutho, ngesenze lutho. Kanti futhi nokungasho lutho kwethu babe sidonsa ngendlebe makuyimhlangano noma kuhlangene emathempelini kuthiwa ningamlweli uShembe. uShembe uyayilwela. Sesithule phezu kwalokho ke masichukuluzwe ezikoleni ngoba sivume nalo lizwi lelo kuthiwa ningamlweli, ningalenzi lelo phutha, ningamlweli uShembe. uShembe uyayilwela. Hawu siyakhula ke namhlanje kodwa ngoba nginokubona abantu khona ko social media bemlwele uShembe beze bekhipha inhlamba umuntu elwela uShembe. Kodwa ngithule ngibuke futhi ukuthi mhlawumbe futhi banziwa uthando abanalo ngoShembe. Bayahluleka ukuyibamba. Ngeke ngibagxeke kakhulu ngoba bathi sebezwile ngisho bekhuzwa abanye abantu beqhubeke bemlwele uShembe. Ngisho ukuthi hayi futhi uthando lisuke selingaphezulu kokwenza mhlawumbe nomthetho ususala ngemuva ngenxa yothando umuntu analo ngoShembe ethi ngeke ngivume kukhulunywe ngoShembe kanje ngikhona. Yabo nje lo mndeni kuze kube namhlanje umndeni womuntu owabhala ngobaba omkhulu ukuthi wazama ukundiza. Kuze kube namhlanje lo mndeni usasenkingeni ngoba kuze kube namhlanje usafisa ukuyoxolisa ukuyothola uxolo lapha kuShembe ebuhleni bamaNazaretha. Kodwa uShembe ufike ebajikise. Ubaba uThingo kuze kube unyazi namhlanje lifike libajikise lithi kuze wonke umuntu osemhlabeni eyikhohle le ndaba ila ngiyonixolela khona. Makusakhona umuntu osemhlabeni ngisho kuthiwa uyedwa oyikhumbulayo le ndaba leyabhalwa ephepheni, angeke nginiphe lolu uxolo enilifunayo. Ngamhla wonke umuntu osemhlabeni wayekhohlwa le ndaba le, ila khona sengiyonipha khona uxolo. Angazi ngoba le ndaba sengiyikhuluma la mhlawumbe nami sengiyangikhumbuza kanti bekhona ababengazi. Sekuyimina ngisengihlehlisa uxolo lalo mndeni usuyongixolela. Sihambe ke nomNazaretha ngithe ngiphuma nje mina ekhaya ngiza la ePitoli, ngiyathemba njengabaningi ekhaya ngiphelezelwanga ngiphume eMnambithi. Into abangikhipha nayo nje ekhaya bangikhipha noShembe. Wathi umama mntanami usuyohamba noShembe. Ukuthi ngiyapi angazi, ngizobona phambili njengengane yaShembe. Ukuthi ngazi bani angazi muntu, ngiyobona phambili. Iresa awunayo nalutho.
imali yokufunda awunayo, imali eyazayo nje, imali ye-registration. Wathi uma kodwa mntanami ngoba ngikukhipha la ekhaya ngoba sithandaza usuyophuma noShembe, uyena osewufika ekubheke phambili. Nangempela nje sikhuluma ngilana, uShembe wafika wangibheka phambili. Ngifundile, nginawo ama-degree, ayikho engayikhokhela, ngayikhipha ephaketheni ngemali yami. Amen. Ukukhulu-ke lobo buka Shembe. Kangokuba i-masters yami ngathi mangiyiqeda, khona-ke isection la oyibhalayo ku-masters, mhlawumbe abanye basazofika, abanye sebedlulile. Khona isection ethi dedication, kube khona isection ethi acknowledgement. Acknowledgement ufaka wonke umuntu acknowledge ukuthi ngize ngibe la kuzokube impumelelo i-masters yami noma i-PhD yami labantu kanjalo kanjalo. Mase i-dedication ujwayele ukufaka umuntu oyedwa, mhlawumbe noma ufaka abazali bakho ukuthi I dedicate this thesis or this dissertation to Sbanibani. Ku-dissertation yami-ke laphana ye-masters, uma uhamba uyibheka ungeke kuyibheka sengizokutshela ngoba ukhona. Ku-dissertation yami laphana i-dedicated to unyazi lwezulu, kubhaliwe ukuthi I dedicate this dissertation to unyazi lwezulu, to ubaba unyazi lwezulu. Ngenxa yobukhulu, amen, ngenxa yobukhulu nendima uShembe ayidlalile empilweni yami ukuthi ngize ngibe la ngelinye ilanga. Sengivala ngingabe mude nje, mhlambe inathesa-ke yala e-SMU, nami ngowakhona la kodwa bengingayazi. Ukuyazi ngiqale kulo nyaka le. Ngithe ngelinye ilanga ngihlele ofisini kuNtambama, ngiphusha umsebenzi wase-ofisini. Ngiyezwa kancane, ngizwa ngathi khona abantu abaculayo. Ngiyaxaka ukuthi ngithi mina hayi ngisho kuthiwa kuyenza kusho ukuthi yimina ngizwelayo nje ukuthi ngathi kuyacula noma khona umuntu odlala i-radio. Hayi ngihlale. Ungibize lo mzwilili wasezulwini, ngithi mina abantu abacula kahle kangaka ngeke kube i-radio le, ngisho kuthiwa sekuyenza. Makuthiwa i-radio ubani oyinazaretha lo dlala i-radio la. Hayi ngiphume ofisini ngiqalaze, hawu ngize ngifike kwelinye lamaklasi, hawu nazi izingane zikaShembe zenzolala nathi. Nakhona bane nje bawu4 kuphela, kodwa umzwilili owawuphuma laphana wangidonsa ngile ofisini. Ngalokho ngiwulandelile ngithi obala abacula kahle kangaka, ngagcine sengifikile. Kwaba ukwazi kwami-ke ukuthi inathesa ikhona la e-SMU. Amen. Sibonge kule ndawo, sengiyocela uShembe ukuba angixolele la ngikhuleke khona kabi. Amen. In the Bankulu. Ndawo sengiyocela uShembe ukuba angixolele la ngikhuleke khona kabi. Amen.
ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha unyazi lwezulu. Ngiyababingelela abayingcwele. Zikhonze ezinhle zasezulwini, ngiyabonga baba uMhayise, ngiyabonga Mshumayeli. Xolise engilosini yesabatha ungafiki ngesikhathi. Ngibuya emsebenzini, ngisuka eMpumalanga. Ngiyingane ke yalapha ekhaya eMedunza. Ngafika khona ngo2008. Ngisuka emafemini. So ngahlala lapha ekhaya iminyaka eli10. Ngangahlalisiwe ke ukufeyila. Ngahlala ngenze i-degree ngahamba ngaphinde ngabuya. Kodwa ngiyakhumbula ngo2008 mangifika amaNazaretha cishe sasibathathu kwakuyimi nomfokazulu nomfoka Mathobela ngisho amaNazaretha ayeyivezile ukuthi angamaNazaretha. Kwathi ngo2009 kwafika ngizombiza ngesibongo ebesisebenzisa umfoka Majola. Osewuhadebe manje obheka ithempeli eliseNyukhasela enkulisa eMountain. Kwathi makufika leyo nsizwa kwashintsha okuningi. Bayayikhumbula obaba uMhayise ngoba ngibonga kubaba uMhayise lokhu sasuka naye emuva. Ngiyakhumbula wayesahamba ngemonto iCitron ngaleso sikhathi sasebenzisa imonto yakhe ukuthatha izinto esayisebenzisa esasiboleke kubantu mhlazana esilontsha lapha ekhaya. Salontsha ngo2010 ngomhla ka8. Kwakukhona owayesaphethe iPitoli kwakusenomshumayeli uMbatha. Ngiyakhumbula sikhuluma indaba yethu kuye umshumayeli uMbatha kwaumuntu onolaka kakhulu. Kwake wathi angayizi ukuligcoba ithempeli eMedunza ngoba wayengaqondi kwakuumuntu oyinhlobo endala. Engayiqondi indaba yeNathesa ukuthi njengoba sithi sifuna ukulontsha iNathesa kahle kahle yini le esifuna ukuyenza. Kodwa waba khona naye uNkulunkulu azamkhumbule lapha ekhona ngoba njengoba sihlangene namhlanje naye wayekhona waba nezwi sasikuyo le building. Kwafika ubaba umfundisi uNgidi ehamba nebranch noma nama branch aseThekwini. Ngiyakhumbula ibhasi yayikhona kwafika ibhasi yaseMangosuthu niyayazi ke engadigration nokuyibona nasemhlanganweni. Ababephethe lapho kwaNational kwakuphethe obabungcam ngiyakhumbula nomshazi. Kwakusekhona ikhwaya eMangosuthu yayicula kahle kakhulu. Kwaba into enkulu. Kodwa ke njengoba seshilo baba uMsweli ukuthi thina singabe sibili ukulontsha. Kodwa kwathi makufika obaba umshumayeli noma odopa eSoshanguve bafike balontsha yathi ukuthi ibranch yakhona base bafika obaba uMsweli noNtuli bayivusa sase siyasebenzisana kakhulu. Yakhulu umsebenzi ngiyakhumbula siya eVets kwakukhona umfoka Nzimande noNkabinde yayingekho ibranch eVets. Ngiyakhumbula siye uJ sihamba noMajola sasihamba ngesitimela. Kwakukhona osimamisa kukhona onkule nabanye babekhona ngaleso sikhathi. Yayingekho ibranch eyayilontshiwe eUJ. Ngiyakhumbula kufika umvubu eUP nabanye ababekhona yalontshwa ngesikhathi somvubu eUniversity of Pretoria ibranch. Ngiyakhumbula siya eTUT emain campus safike sathola insizwa omsibi nezinye ezazikhona. Ngiyakhumbula usihlalo wakhona kwaku umfoka sengikhohliwe lensizwa. Kodwa yayingekho ibranch masifika le emain camp. Sabahlanganisa ngoba uMajola wayinenhliziyo yabantu. Mina ngangihamba ngokulekelela yena. Amandla omuntu awadliwa abafowethu. Angeke ngithi mina kwakuyimi engangiyovusa iNathesa. Wathi ngokufika kwaMajola lapha umfoka Hadebe kwashintsha okuningi ePitoli. Nguye umuntu wayehambela ngisho ama branch eUKZN.
ewenzisa ama-symposium enza konke. Kodwa sathi masolontsha ngiyakhumbula sasinganayo ngisho ibudget, i-SRC yalapha ekhaya yasinika cishe u-3,000. Sasingabantu ababengafiki ku-10, mhlawumbe sasiwu-6, 7. Okwakuphoqa ukuthi wonke umuntu osebranchini abe nesikhundla. I-executive yethu yayingekho i-additional member. Uma siya laphana siyocela le ndawo lena, ngiyakhumbula saba nezingqina kwabalula ekuqaleni kodwa kwathi mase kuzofika lo suku lokulontsha kwabanzima ngoba kwase kufika ezinye inkonzo ezayicabanga ukuthi amaNazaretha zingawadlula noma zingawathathela iLokuzana ivenue yawo ngalowo yamhla ka8. Sase sibizwa eofisini le vice chancellor. Uma sifika nomfoko amajola uHadebe. Ngenhlanhla uDeputy Vice Chancellor wayekhona ngaleso sikhathi. Zathi mayifika lezinye inkonzo zaziningi ke, we were outnumbered. Mabefika bakhuluma. Thina zange silithola ithuba lokukhuluma kodwa kwabe sekuphakama uDeputy Vice Chancellor. Wathi no. Umhla ka8 ubekelwe amaNazaretha. Nina abanye nifike amaNazaretha esesifakile isicelo. Ngakho ke anikwazi ukuyisithola iSportscom ngalolusuku lolu. Manje ngiyajabula namhlanje uma kuvuka ukudala. Wathi mayifika umfundisi uNgidi ngomhla ka8. Into ayikhuluma laphana wathi ngihambile izolo ngaye enkosini uThingo lamakhosazana ngiyombikela ukuthi baba ngiyahamba nabantwana. Ngiya ePitoli siyolontsha ibranch eNathesa. Sicela baba uhambe nathi sibuye siphephile. Yathi ke inkosi kuye, Mfundisi uhambe nenkosi. Wathi mayifika la umfundisi wathi inkosi inginikezile isibusiso. Kodwa into kumele niyibheke isibusiso sihleze sihamba nesiqalekiso. Ngaso sonke isikhathi uma kunesibusiso ngapha kuhleze kunesiqalekiso ngapha. Ubokubuka abantwana abanomlando omuhle mhlazana befika la emhlabeni ukuthi uma beke baphuma endleleni kaShembe noma endleleni kaNkulunkulu kwenzakalani ngabo. Ngoba lezi zinto kazihlukani. Mabefika la uthi umfundisi isibusiso sihamba nesiqalekiso njengoba ngininikeza lesibusiso namhlanje. Uma niyosigcina niyosibona. Uma ningeke nisigcine angazi kuyokwenzakalani kini. Ngenhlahla uNkulunkulu wasipha amandla saze saqeda isikole. Ngiyakhumbula khona inkosazana esasinayo eyakaNgcongo yayiyodwa Nkosi yami, lamanye ayifika nje evakashi kodwa le nkosazane yayi strong ngendlela esimanga. Ngoba akusinto encane ukuthi ube nenhlalisuthi bese ba inkosazana uwedwa. Kodwa emva kwalokho uNkulunkulu wayipha umendo omuhle, yagana, yasebenza ngesibusiso eyayisithole lapha ekhaya. Nani ke makhosazana ngiyanicelela ngoba yini kunzima kakhulu kini, akufani nakithi. Ukuthi uNkulunkulu anikhumbule, angizukwanda kakhulu ukuthi kwasuka lapho kwayapi ngoba isikhathi kasisekho. Ngiyakhumbula ngoba abantu basebesazi lapha ekhaya ukuthi laba amaNazaretha. Sasibancane khona kodwa uNkulunkulu wayesiphile lawo mandla noma leso sisindo. Ngiyakhumbula omunye umama lapha eCafeteria sathi sihamba nomfoko amajola wathi ngisacela ukukhuluma nani ngapha. Sathi masijikela ngapha wathi ngiyacela umntwana lo mama. Bantabami ekhaya nginenkinga nje ngiyacela ukuthi ke nifike ekhaya nizongithandazisa. Zazikhona inkonzo la esikoleni eziningi ezinama members amaningi adlula thina. Sasuka nalensizwa sahlanganisa ama member ebranch yethu. Sathi masuka lapho sahamba sakulo mama sawukwenza ulala nathi. Akuphelanga isikhathi esingakanani wabuya lo mama. Ngithi wazobonga wathi bantu abami ngiyabonga. Selokhu nafika ekhaya nathandaza. Konke lokho engangikucelile ngakuthola ngisho umsindo wawukhona ekhaya waphela kwaba nokuthula. Uma ke ulapha ikakhulukazi neni lapha ePitoli
Ngicelela kakhulu umndeni wakahlatshwayo ngoba kusuka kumkhokheli kuyoshaya phansi. Laba bantu akaze bawalahle noma bayilahle inathesa yalapha ePitoli. Ngaso sonke isikhathi nibokuqinisekisa ukuthi ninobudlelwane obuhle nabantu basosindisweni ngoba laba bantu banithanda. Maniqala nje into zenu nibokwenza sure ukuthi niqala khona ngisho ukuthi abanye abayinakile inathesa kodwa ngalibona mina uthando likaMshumayeli uhlatshwayo nomkhokheli nabantu basosindisweni. So nibokuqinisekisa lokho ukuthi niqala kuphi niya kuphi nenze njani ngoba laba bantu inathesa bayayiphila bayayithanda. Ngiyakhumbula sengizohamba sengizoqeda lana izifundo zami ezinye ngithanda ukuthi mangikhuluma noma silapha endaweni kaNkuluNkulu kungaqhakambiswa kakhulu ukuthi lona uyini ngoba uma silapha uShembe wakhipha igaba ezintathu. Wathi khona inhlalsuthi, wathi khona amakhosazana, wathi khona ingudlungudlu. Manje kuyayihluphe kwesinye isikhathi kodwa abakushoyo futhi anginankinga kodwa mina kunginikeza inkinga ngoba uma silapha funeka sifane sonke. Yebo khona uNkulunkulu angasikhuphula ngendlela esikhuphula ngazo ukuthi wena usukuthi wena usukuthi kodwa omunye umuntu uNkulunkulu angakamkhumbuli ngaleyo ndlela ubesezizwa enciphile. Ngiye ngibone nje abantu asebelona ngisho ukuhlala ubone sekuthiwa ayiwoza ngapho kodwa lo muntu akasumshumayeli. Lo muntu akasumphatha akasilutho. Bese ngiyadideka ukuthi lo muntu uNkulunkulu angakamniki ke izikhundla emsebenzini uzobe senze njani? uNkulunkulu siphile bafowethu ukuphila. Ngithe ngelinye ilanga ngihamba lapha na sengizokwenza i-degree yami yesibili ngangakayiqedi ngangiseku 3rd year. Uma ngehla kuqhamuka esenye specialist sithi hey Khumalo mangehla nje liftini Khumalo kudala ngikufuna. Ngithuke ngithi kwenze njani? Sithi mfana wami kunomngani wami. Lo mngani wami usezo retire emsebenzini noma unendawo yokusebenzela. Asebenzela kuyo usezo retire ufuna umuntu ozothatha over endaweni yakhe. Ngicela ukukunikeza inamba yakhe wena uzomfonela ukhulume naye uze ukuthi niyazwana yini. Ngisase ku3rd kwakukhona abantu ababenza ifinal year ngaleso sikhathi. Ngikhuluma ngothando lukaNkulunkulu, ngikhuluma ngesibusiso uNkulunkulu asinikeza sona kule branch. Uma ngiyithatha inamba ngithe mangimfonela sengile koceza ko Friday ngisebenza ngakhona ngifonela lo dokotela omngani wespecialist. Ay sizwane sikhulume sihlanganise inkulumo. Wafika wanginikeza indawo yakhe ngikhuluma ngento mhlambe ayidinga iqaguli ngayikhuluma indaba yemali kodwa ngikhuluma ukuthi mhlambe wangidayisela ngo10%. U10% into mangabe u10 rand kusho lo muntu ukudayisele ngo1 rand. Wangidayisela wanginikeza ngo10% le ndawo wathi mfana wami ngifuna ukuthi le ndawo le ibe ngeyakho ngokusemthethweni. Wangi-introduce kumndeni wakhe wanginikeza konke. Wathi kodwa into engiyifunayo ngifuna ukuthi uma ususebenza la ube no1 no2 no3 no4. Ngikhuluma ngesibusiso bafowethu ningazinyezi ngokuba ngamaNazaretha. Kodwa ubuNazaretha bufuna uhambe ukukhuluma ukuthi wena uyiNazaretha uhamba ulwa nabantu wenza zonke izinto ezibheke eceleni. Phela wena abantu ufune babuka uShembe kuwe bangamcingi. Babone ukuthi lo muntu ukhona into ekuye lo muntu. Ikhona into ephilayo kulo muntu. Bakubone ngokuthi ubahloniphe. Bangcwele isikhathi sambili. Shumayeli ngibuyisela umsebenzi kubafowethu. Uma singakhuluma kushona ilanga. Isikhathi sibalekile naso. Ngiyabonga Nkosibuseni kuzweli. In the Bankulu. Isihlabelelo 25. In the Bankulu. Oh,